Bengicela ubingelele emabuthweni. Yebo mntwana. Bingelele kakhulu ukubona bonke nasemakhosini ahamba namabutho. Ebevakashele komkhulu kwenye inkosi, wangizalwa inkosi ngoba ngizalwa inkosi komkhulu kamafuku efulela kamakhabadaka amavumezitha. Ngaphinda ngazozalwa endo. Mntwana. Ehlazulu. Mntwana. Ngilana nje kuhlungu umoyeni kodwa-ke bengeke kusahlehle umcimbi. Ngicela ukuphakamisa nje kakhulu, ngiyabonga. Ngibonga nje ukubonga engakwazi ukuthi ngakuthini ukuthi nje uNkulunkulu angangisele kunini nangikusise obengasebenzi kahle athola umsebenzi omuhle nohola kancane athola okukhulu ukhona. Nabahola okukhulu bakwande eqhubeke phambili mafundisi. Akekho abantu abangithanda kangako. Ngiyangithanda mafundisi. Ngiyangithanda ngazi ngabonga ngithini mafundisi. Ngicela ukubonga nje noma senihamba-ke uNkulunkulu anihambise kahle nifike kahle emakhaya. Ngosathemba phela ningivakashele. Ingane yami engiyithandayo imulayo madoda ngiyacela. September ba. September 24. Yazi ukuthi nje iyeke esikoleni yahlala isonto lonke yacela isonto lonke ngilungisisa nje kulo mcimbi. Imali anti u24 uPanensuku 27 kulungile mntwana. Ngoba ilanga liyashona sizoxoxa ngoba sikhona thina singane zakho. Nina nonke ningibongele nasemakhaya emathongweni yenu. Yebo. Akekho abantu abenza into enjenganale. Dabezethu. Asingenele induna zokushisa. Siyabonga sicela induna.